Ukushintshwa okuhlangene kwe-hip nedolo kuyinqubo ephumelela kakhulu, futhi eminyakeni eyishumi edlule noma kanjalo kube nezinto eziningi ezintsha ezenziwe kulo mkhakha. Okubalulekile kakhulu ukusetshenziswa kosizo lwerobhothi, ukwenza lezi zinsiza ngendlela enembile futhi elawulwayo. Lokhu kusisiza sifinyelele ukuhambisana okuhle kakhulu kubantu abaningi esibenza ngabo irobhothi. Besikwenza lokho iminyaka engaphezu kwemi-3 manje futhi kube nemiphumela emihle kakhulu. Njengeyunithi esibhedlela sase-Apollo eChennai siseduze nokushintshwa okuhlanganyelwe kwamarobhothi angu-one 500. Ngakho-ke ngalokhu sibona iziguli zethu ziba nokuhambisana okuhle kakhulu ekupheleni kokuhlinzwa. Futhi ngenxa yalokho ukuhlala esibhedlela isikhathi esifushane. Ubuhlungu obungemva kokuhlinzwa buncane futhi silindele ukuthi iziguli zibe nokuphila isikhathi eside ezithweni zabo. Njengoba ukuhambisana kuhle kakhulu, kusho lokho akuzona zonke iziguli ezinenkinga yamadolo nezinga ezidinga ukuhlinzwa. Ukufakwa kwedolo kuvamise ukuba kubalulekile ezigulini ezine-osteoarthritis ebuhlungu yedolo lapho zingakwazi ukuhamba imizuzu engaphezu kwe-10-15 noma ziba nobuhlungu njalo nsuku zonke obudinga imithi yobuhlungu. Ngakho uma usufika kuleso sigaba, ukuhlinzwa kuyacatshangelwa. Ngaphambi kwalesi sigaba, kungaphathwa kahle ngokushintsha imisebenzi, ukunciphisa isisindo, imithi, kanye nokwelashwa ngomzimba okuhlanganisa ukuqinisa izivivinyo. Kodwa uma kufika esigabeni lapho sekubi kakhulu, futhi kukhawulela impilo yakho yansuku zonke, ukufakwa kwedolo noma ukufakwa kwesinqe kunikeza imiphumela emihle kakhulu ngobuchwepheshe bamanje esinabo.